Kulukudu sanibonani, yanimikelela futhi umkhulu wasemakosini indaba engixoxa ngofakazi negama yomfungela. No, namhlanje sizokhuluma ngezikhwama zokwelapha. Sizokhuluma ngegama zokwelapha nje ukuthi ifuna indaba efuna ukuthi siyiqondise kula bantu abasuke bephuma lapha ekuthwaseni abavalwa ogobela. Ngoba kukhona ozokufunda ekugcineni kwale video, sithola ulalele nawe usherishele umuntu wangakini. Uma ungazi udibane nenkulumo kanje, siyibambe la ngoba ngangithi mhlasimbe izinto ngiyitshelwa yimina idlozi kuphela, but sengibonile ukuthi bakhona nabanye kanti abanalo lwazi. Ngabe ukuthi nedlozi lami shuthi linakho Nkosi yami ukukhali, Nkosi yami omncinyana nje ngeke sisho phela ukuthini. Asibambe la engane zakwethu, iy'khwama zokwelapha zihlukile, sisenza njalo ngoba le phathi yale video ifola phambi kwabantu abangazazi, yabona nje ukungazazi nanokuzikleyima ukwazi kakhulu, ubungazi nokungabi nayo i-connection yakho nedlozi nethungu lakho nalaba basuke bethwasa wrong, kungafanele nalabo abadutshwa amathongo abo. Asazi kodwa-ke ila indaba ekuthwaseni. Please do make sure ukuthi wena uyasubscribe ngane zakwethu. It's very quick break nje. Please do make sure ukuthi uyasubscribe wena ufike uqala ukubona le-video omkhulu wasemakosini. Like and share kumuntu osolithanda nolidinga usizo. Ila indaba engane zakwethu. Kunina enisuke umuntu nazinye iy'khwama. Khona isikhwama sokulapha sobunyanga. Kukhona isikhwama sokulapha sobungoma. Kukhona isikhwama sokulapha sobugedla. Abathandazi-ke abanazo iy'khwama zokulapha kusuke nje kuyiwasho lezi, shuthi ngathi sithi izona zikhwama zabo lezo zokulapha. Kodwa ngoba akaphathi isikhwama umuntu owumthandazi simshiye eceleni ngoba vele out kule nkulumo. Sibeke la. Kunento engithanda ukuthi siyigcizelela. Abantu abaningi kunokwenzeka ukuthi uthwasile, wathwasa Nkosi yami, wasithola isikhwama sakho osithole kwagobela. Le nto izawuhamba besithinta nalapha ekugideni. Kukhona nabantu othola ukuthi umuntu uyagida, ugida nje avuke unyawo lwangakubo. A-refuse ukuthi afunde ukugida kweziko lakuwabo. Sekuyinkinga-ke lokho, kubamba ukugida kweziko. Ukuze namhla uphuma ukhishwe kahle, ungabe userefuse ngoba phela nenkani njalo ngabantu. Bese sizalana-ke ukubambe nokwakini futhi nalokho kusuke kuvuka ngalesi khathi usuke usudonsa kakhulu, u-connected ngoba phela nokugida kusuke kufana nesawona masibilingana lapha. Sibambe la ngane zawethu ngoba sisendabeni yesikhwama la sikhona. Isikhwama phatha nonithwase kusuke isikhwama sikagobela. Uphume ngesikhwama sikagobela. Kodwa okwakini awukwenzile, awusamukelile isikhwama sakini. Omunye uthola ukuthi uyathwasa ubungoma abuqede iy'mpande kodwa esakubo isikhwama aphume nesikhwama sakagobela lapha. Kodwa esakubo isikhwama engasazi nanokuthi sihlanjulula kanjani, ukhulumisana kanjani nedlozi lakho ukuthi ucela ukuthi Nkosi yami akubeke eceleni, angakuphathi. Angazazi futhi nezinto ey'suke ziwumnyombo wesikhwama sakubo okuyisona esuke sukuphila singenalutho. Bayashayeka-ke abantu abaningi. Ekugcineni ugcina uthola ukuthi abantu abaningi bese beyavalwa, bevalwe ogobela kanti usuke evale into yakubo engavalanga wena. Wena ufunda ukuthi uthathe into ezoba yimbuzi, ulungise uqale kabusha ini umsebenzi wakho ngoba usunolwazi sewuphethwesile uphaphele gwalagwala wakho. Ufakwe indlondlo kwathiwa useyindlondlo somakhosi owumelaphi. Buze ulalela i-connection yakho. Siku-advise nje if idlozi, ngiyasazi ukuthi idlozi abantu abaningi abanye alibatshelanga. Ukwazi uthathe bese uyawuqalisa kabusha ukuthi umthamo wakho ubuze noma uqala uphahle nje kuqala ukuthi konje iy'khwama zala ekhaya zingasiza kanjani ekuthenini ukuthi zilungiswe kahle ngendlela bomkhulu nogogo. Lokutshengisa okuyilona dlozi ebeliphambili.
Mina-ke ngabe nenhlahlela midlozi lelo kade ngiyitshela ngisasenyangeni ethunweni. Uzokwazi ukuthi iy'ngane zakwethu le nto uyenze nje, uyenze kahle ngisho namagobongo uwadle futhi kahle kakhulu, uwadle kabusha ufake iy'mpande ozozitshelwa lithongo lakho. Wazi ukuthi ususiqala kabusha wonke isikhwama uyasithatha uyosikhipha phezulu. Bese ney'mpande zonke usimisa kahle, hhayi lezi osuke uphume naso lapha enyangeni. Usitshethe nawe kunoba nesakho esakini lesi esiyimfihlo lesi ongeke uze ukwazi ukuvalwa nawo omunye umuntu. Kulaba-ke abanobunyanga uma bethwasa, kufana nabathandazi abanobunyanga. Yazini ukuthi samukelwa kanjani isikhwama sokwelapha samukelwa ngenye indlela. Hhayi ngale ndlela enisuke nenza ngayo umuntu aqhamuke esefaka amabibi afake imithi nje kodwa isikhwama asikho. Angingazi ukuthi nilapha kanjani. Sizelana-ke ngane zakwethu. Le nto into eyokusiza neyokubambisa kakhulu ekuthenini umsebenzi wakho ubambe. Kodwa le nto uyokwazi ukuyenza uma une-connection u-connect-a nedlozi lakho lixoxa likutshela ukuthi impande la kahle kahle sifuna into ethize, la sifuna ukuthi kube kanje, la sifuna ngaphandle-ke uma waphuma nje nawe wathwasa usuduke nayidlozi kungasathi ndwa. Kodwa uma ufuna futhi ukuthi ubuyise ukhulume nje nathi siyawuzama Nkosi yami sikusize. Kodwa kuma ungesilo hlobo lwabantu abazi kakhulu. Ungezi futhi uma ungathembi muntu, uma ungayithembi inyanga ungayi kuyo ngalokhu uyixaka. Cause abanye bethu sinamadlozi adikilayo nje futhi abuye angancengi. Umuntu uma ngabe esenza ukuthanda kwakhe. Ngane zakwethu sobuye siyilanda abanye nezinye zey'khwama. Abantu uma usuke uthatha isikhwama sakini, kwehlukile futhi isikhwama sakini nesikhwama usuke usifunde enyangeni kulaba abayizinyanga. Isikhwama sakini nesikhwama usifunde enyangeni yakomunye umuzi kwehlukile lokho. Leso uvamise usikhiphela imali uthi ngicela ukufunda imithi ethize nethize ngoba unolwazi bese ukhipha leyo mbuzi noma ukhiphe leyo nkomo noma ukhiphe ini. Akufundise-ke bese yakutshela ukuthi umkhuba wakhona igila kanjani. Kodwa lesakini uma sinebhalansi nawe, uba isikhwama usibambe bese uyabuya futhi uma ngabe sekuphuthulisa sona uyazi ukuthi uzokwenzela kanjani. Ey'nyangeni nakogedla bayazi abantu bayaye benze njani, ngizokukhuluma kakhulu ney'ngane. Bayazi okunye kusuke sekuyizimfihlo y'ngane zakwethu. Sibambe kakhulu kodwa ngifuna ukuqinisela kakhulu kulabo zakwethu ababuye bakhale kakhulu thina savala. Nalaba Nkosi yami abangazi ukuthi kahle kahle ukujula kwentwaso nento emoya ijule kangakanani. Baye-ke Nkosi yami nabaneyayo nabazokweya nomkhulu wasemakhosini bamoya kwakhona abameyayo. Baningi nje bayeka, so don't mind that, bazoyibonela nabo. Ubambe nje iphathi yakho mntakamkhulu nogogo nawe mntana ekhehla. Nibambe nje leyo phathi yenu noma leyo ndlela yenu enisuke nitshengiswe ngayo. Sazokwanda kakhulu nalesihloko, ukungazazi nje kuningi kakhulu kubantu. Kakhulu sazogxila isazogqilaza le nto. Nisibambe Nkosi yami TikTok abafuna ukuhlola nje mahhala. Basuke singababoni kodwa ukukhokha kuqala ama-bookings asasekhona. 350 if uzofuna ukuhlola via i-phone call nje fethi impela hhayi kuzawuthi ukubiza phezulu ka-350 kodwa uma sizohlola sibukana kanje 350. Ngoba esigodlweni u-205 rand. Inamba mkhulu wasemakhosini 072 887 1995. Bese senza njena-ke ingane zakwethu. Make sure ukuthi siyadibana uma sidibanele ko-TikTok. Uwenze nje iqiniso ngane zakwethu nawe kuzoke ukukhanyele ngelinye lamalanga. Uma sithe khanyisa uma uzofika ku-WhatsApp ufike ukhanyise. Hhayi le ndaba ufika bese ubuza ngesitayela bese uyanyamalala ushona le. Ngoba nalo muntu obuya ancika avele adike ibala ashone le. Naye mekubona ukuthi engathi unesikhathi sokudlala. Sangibambe ngolalela. Nalaba Nkosi yami abadala bebuza njalo uma sithi umuntu hawu usacela ukusiphuzisa idilinki nje Nkosi yami sewubambe nathi. Sithi ukuthenga isiwasho siphuze, sithenge i-Coca-Cola siphuze sizokushisa inyama sidle. Suke sengenzela ukuthi nawe kube khona okuthenini lokho sikusizayo. Abanye besuke sebethatha isikhathi eside, omunye uthole ukuthi ubuza suku nosuku alipheli usuku engabuzile. Awukwazi ukwenza into eyalokho kanjalo uma sengasakunaki bese uyitshela ukuthi ngizokuvane nje uhlasimbe nawo ngane zakwethu.
Anginakile wena wedwa, sinemisebenzi esuke iminingi ibhizi ekhaya, kodwa ngikho lapha asibambele isikhwama ingane zakuthi ibambe kakhulu, othanda ukuba nosizo nokusizakala. Kodwa-ke ngiyakuthanda ukuthi wena usuke usafuna ukufika ongenamali ongenazo zonke izinto. Sondela phela kumkhulu waseMabotini la eduze koMashi kuphi kuphi. Ubone la mandla akuhamba kanjani, uyafika naye mkhulu, nawa amasenti khanje kuyokhulekwa entabeni yami, kuyokhulekwa emanzini. Kuthandazwe kubanjwe imithandazo, ufike uzobusisa nje namanzi. Nginesithunywa mina gelekeqe engithi uma ngibamba amanzi nje impela abe siyakhuluma ngaphandle kokuphatha nje imithi. Uma kungenjalo ufike sokubambisela enkonzweni unikele bese usinikelela la isithunywa yomuntu ukusiza. Yonke into nje isuke izokukhanyela, wazi ukuthi yini into esuke izokuqaqa, uphalaze, ukhulume namanzi asuke ezokusiza ngane zakwethu. Mkhulu waseMakhosini, lo ndaba elixoxa ngofakazi noyigamegame ufunga moya lo vunguza ukuthanda kwawo. Cha, ngisekhona nanini nanini ngiyobe futhi ngisekhona ngane zakwethu, ngoba le nto ngayiphiwa ilubizo. Asikhathalele ukuthi kubi kanjani ezweni, kodwa ibambeni la, niyibambe iqina, niyibambe ishisa. Danko.